Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujuluki, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola i-Body Shape Care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. I-Body Shape Care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma ushayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa i-Body Shape Care kaBabu Dokotela. Siyabingelela Babu Dokotela babuyisizwe bawujabule umfana umthetho Babu MAJOZI lana. MAJOZI bawu2 khona lana khona sempumalanga sibe siyahlupha la. Ukhuluma naye bamfana. Sizocela ukuthi ke simnike ke ithuba ukuthi ka maqede ukukhona la. MAJOZI. Asazise ukuthi mtshela uyashuthi. Yeah. Asazise ukuthi Mancane Mkhulu ngizobuyela kwena. Mtshela uyashutha nje kuze. Isashutha nje Mkhulu ngisashutha manje. Alindele video uzoyibona. Linda le video uzayibona phela ungifone. Uzangibona ku TV lo. Uzobona. Uzangibona ku TV lo. MAJOZI. Baba. Ake ubingelele khehla uphinde usichazele ukuthi usenayo imbangi noma Angibingelele Mkhulu wonke la kufika khona lo hlelo Mkhulu. Uyangazi ngubani mina? Abareka abantu ubheki mina ngikwazi ukuthi Awudingi ije. bathi MAJOZI websholo uyakazi ukuthi kubani Nguyihlalo mina. Ngiyihlalo mina. Abangaze bathi khehla lenyoka Mkhulu. Hayi ngikhehla lenyoka Mkhulu. Ngihlalo zebhasi mina. ihlalo zebhasi Ngihlalo ngwidulo mina Mkhulu. Ngiyezwa nje umuntu ekhuluma ngithi waziwadlala ngombeso inkinga kawuboni ukuthi ushap ngakuphi. usho nje Inkinga Mkhulu yombese mina. Sika amacala. usika ndawo zonke khehla. bathi udulo zebhasi Uyihlalo itulo zebhasi Mkhulu mina. Angigcwali ngilesha udulo lazi bhasi emakhaya elisuka nabantu le emakhaya bese alishimude emgaqweni. Isigodi alishimude emgaqweni. Kuthiwa ngena uzoma. Ngena uzoma angena umuntu uzofika kulingisele ngamabele kanje phezulu kwakho umuntu elengisa amabele kahle bona. Phela siyancela la ungasijwayeli kabi lekaka ngakhoti umuntu ufike seshalazela amabele ekhudla amabele ethi hayi mayesondele mina ngiwabeka endaweni amabele. Ihlalo zebhasi. Yebo Mkhulu. Hayi cishe ngathi izitulo. Uthini Mkhulu? 0604538480 ihaba le number. Inamba yami le Mkhulu. Inamba engitholakala kuyo khehla. Izeke le number le Mkhulu ungeke uzongithole kwenye inamba. Angikubeke lokho besobala. Uma ngaqhamuka umuntu obona ku TikTok noma ku YouTube esebhala inamba ethi 067 inamba nje no067 Mkhulu angiyazi mina. Futhi angifunda umuntu ozabele ngitshela ukuthi ngifonele uMajozi ngamthola ku 0867 sengiyombona lo muntu ukuthi umqonda kanawo ngoba ngisho every day ukuthi inamba ethi 067 akuyone ya mina nginenamba eyodwa futhi engijabulisayo ukuthi njoba ngikhuluma la le namba engisho 8060453880 iyona namba ekumele uyazi ukuthi iyona esebenzayo uzayibona ku YouTube. Mkhulu kunomuntu othi uyahlola wena uqinisele? Mkhulu ngishaya umhlahla manje. Awuhloli ushaya umhlahla. Ngingakho manje kuhlukene ukuhlola nomhlahla. Hayi ukuhlukene Mkhulu mina ngishaya umhlahlo labantu abanuka nayo ababele becabangela abantu ukuthi ukuthi hayi mina ngifike ngimtshele nje lo muntu Mkhulu ukuthi hayi ngubani Sanibona gogo. Gogo ngisashutha manje ngizabuyela kuwena. Ngizobona ku YouTube. Ngifuna ukushutha le video uzayibona ku YouTube. Ngizakufonela mangiphuma la. Yeah. Awukwazi ukwenza labantu igroup ezi special engabiza kakhulu. Wemkhulu. Igroup enginazo mina zo 120. Kodwa kule game ngifuna abantu abawu5. Abazongiphathela umuntu aphatha 26000. Lesi special Mkhulu ngisinikeza abantu abawu5 kuphela. Abangifonela ngespeed Mkhulu kule number ethi 0604538480 abawu5 kuphela. Umuntu aphathe u26000. Lezi zigubhu ngizenza u120 kodwa ngifuna ukupha abantu abawu5. Yebo okay. Khehla siyawuza umsebenzi wakho uthi unomsebenzi odinga ukuthi ube nembuzi. Yebo okay. Ihlalo zebhasi. Cishe ngathi itulo. Itulo. Itulo Mkhulu, itulo zebhasi Mkhulu.
labantu abangapha ngasemtuba bathi itulo zebhasi ngithi mina enimbuke labantu bothukela thina sabala ngedasi Awedasi. hayi ngedasi mina mkhulu Uqeda ukudamba lapho usukhuphukela ke. ngikhuphula ngathi bala ngedasi mina mkhulu ingaki indaba ngedasi ngithanda kakhulu Okay. Mkhulu uyakwazi ukusiza umuntu ovalekele business yakhe. Baba Dokotela kulesikhathi esikusona manje abantu mkhulu bayathakathana funa sikubeke lokho uthi sowunemali sowunazo zonke izinto umuntu omkhulu wangesecond ngesecond ashayeke phansi khahamba imoto kuhambe yonke kulula kakhulu nokukhuphuka ukuwa mkhulu kufana lento ngishenze ngithi ukuwa kufana nokungena ejele kodwa ukuphuma ejele akholula phuma ngomeli akukholula kushesha ilanga kuthiwa postpone ibail wethola ngelanga lithile nangu nomeli uyacikida ngapha nebusiness yemkhulu injalo ubalike lawa hey ukhuphuka mkhulu ho yazi kwenzeka yini kuba kube nzima baningi abantu abajoyinayo lapha bambala abantu abalapha phezulu yebo bambala manje labantu laba bafuna ukuthi ubashiye abafuni ukuthi ubashiye labantu abalaphansi mkhulu hayi yabo abantu abayingozi kakhulu uma usuwile o understand ukuthi wena uzalwa wedwa kini abantu abayingozi kakhulu uma usuwile business nabantu bakini bathi ihlalo zebhasi asithini mkhulu into leyo esibhekene nayo sabantu emndenini angeke sisithini lento mkhulu mina mkhulu ukhona umqondo omunye ongifikele othi uma nizalwa ninonke mase nike nadlula nje ku25 na umuntu wabantu wasebenza anisayibona abantu bomuntu sekuyikona nje ukuthi umfowethu lo mfowethu ngeke azakuthengela impuphu kakho ngeke hayi ngeke mkhulu lapha kwemkhulu ebusinessini ilapho singenelela khona ke thina mkhulu asibe sakulapha masojalo sasifuna vele uthatha into yangempela lento embuzo yenza ngempela hayi mkhulu lento embuzo mina mkhulu ngiyenza ngempela mkhulu angidlala ngiyona khehla haya le casino ugcina uyiyekile umuntu wecasino mkhulu umuntu wecasino ngiyenza kanje ngifuna ukuba khona mangaba uye casino ukhumbule phela ukuthi mangikhipha la ngisebenzela khona mina uzongikhipha ngo20,000 ku job box phela nalawo yakho uzofika udlale emkhulu ngike eminyango ngipaka imoto eminyango uma uphuma nale mali ozobe uyiphethe whether i1,000,000 whether yini ifuna sikhathe phakathi imali uzohamba ngemoto enekhasini uzohamba ngemoto basekhasini kanti mhlawumbe ufuna ukukushaya nje cha angishawe ngani uzageja ke lapho mkhulu umjaha ukhona umjaha ngishendile manje ngimshendile uyamazi ukuthi umtshela ukuthi uzobe ukubuzile uyamazi uzalwa bani uzalwa uMasokisi umbhemu wayephethe insizwa lapha eAlexander okwakuthi makuliwa ngesikhathi sempo wayelale phethe umkhonto emeka nje ngathi ngiyafika ngiyavasha ngafikelele emile uyise uMasokisi hayi lokhu kuyakhula lokhu katshanyana lokhu kodwa hey listilongo strong uthi ungena emzini umuntu ethi dlathu khona ezophuma lokhu khona mayike waphuma mkhulu hlalo zebhasi angifuni ukuyenza lento i-wallet usayenza mkhulu i-wallet ibuyile manje ibuye ngamandla kakhulu futhi ke ngifuna bonke labantu esasibenzele i-wallet bangasizakala kade ngihambile nje ngibaphahlela ngenza umsebenzi wabo ngicela ukuthi abangithinte bonke bonke labantu engangingabasiza bangasizakala i-wallet sengibuyile nento zabo ezinamandla ekudinga ukuthi abazozithatha kimi umuntu ke ngizomtshela ukuthi akaphatheni ukuze azathola lento yakhe ngoba noma kanjani uzohamba iphethe aphathe lento kodwa uzaphatha lento engishona ifuna ilamadoda mkhulu lento afike iphethe lande izinto zakhe ezilahlekile uthini kubantu mkhulu ngifuna umuntu otshotshela imoto mina nenkomo ungangitsheli ngiphala okay ngoba ngifuna ukuthi utshotshele iphara sesigejene ene kulamalanga lawa ngilishintshe ngenye indlela iquantum mkhulu lisuka lihlale mkhulu iquantum ngiliphethe manje lisuka lihlale ngithemba ngibona ukuthi ngaya kaThotha ngafike ngabona uThotha unalama quantum ayingulube ngathi mina hayi bazongena la labantu labo hayi ziyakhala mkhulu kodwa bayazicelela phela mkhulu vele labantu mkhulu abanezinkinga kodwa niqala ulayisha ngoJanuary yemuka nabo ngoJanuary kade conductor inomjwaha ecaleni angithi ufika ngena kuqala umnango kanti uRayman nje uzophuma uyambona lo ukuthi ungakalala ukufishanyana ukuthi idadla mangama ngathi mina ngena khona mfana wangena wathi aphuma rank manager ngathi mina game down mkhulu mina hayi anginankinga futhi angisoli lapha mina ke nginalento engithi angeke ngiye nasezweni ngeke ngizumthatha hayi ngiyofanga ngibona uNkulunkulu ukuthi nangu udakwela kumina la
Ngeke ngabatshela mina thi nevesi into engasebenzela ngikwazi ukuyakhona. Angikwazi ukuya khona mina ngisebenzela. Yabona njengoba kunenkampani la kuthiwa uToyota Espingo. Yebo. Abantu abasenza khona bahola ngoba basebenzela yona. Yebo. Mina ngikwazi ukuhola kaToyota. Ngeke uhole kaToyota Ngoba ungasebenzi. ngisebenzeli khona. Injalo yona nama ngisebenzele ezolweni emkhulu mina. Khola indaba yini leyo? Hayi ungadidi. Mina angisebenzele ezolweni angilazi kanjani. Hayi. Ngeke mhlawumbe umfana nje lethe kuthiwa uNkulunkulu pha. Hayi. Ngeke ngezizwane na ngoba nje kusenento eziningi ezangiphazamisa. Ngeke sifane nakakhulu nami mkhulu hayi. Ungangitsheli ngalonto le hambela le kude kakhulu hayi. Ngeke ezizwane la mfowethu wakhuluma amaphutha amaningi wathena uNkulunkulu kaIsrael. Hayi mkhulu. Kanti manje ngizokulandela kanjani usuqale kanjani? Mina mkhulu ngeke ngimlandele umuntu engamazi. Uyakwazi ukusiza umuntu akabathola ntwana? Mkhulu ke into engiphezulu kwayo hayi ubala lelo mkhulu sesingayibeka sithi minor leyo kwibusiness umuntu ongabathola abantwana minor leyo mkhulu hayi minor leyo. Yabona mkhulu ufuna sibuye ngithathe ngikusa ngapha ngakithi ukuthi phela indawo zasemakhaya uzazi ngapha eBhulu. Sikunika umuthi ukuguqula ingane esweet uma umfana sithi siphendule sithi sikwazi uthole nomuthi okuphendula ipenalty ifane noyisi aqhubeka ubungakha febe ufuna ophinde aqhubeka kanti ufeba noba wafeba yedwa yini ophinde into esho etha kamnandi mfazi umuntu emithi akamnandi yabhubha uma umkhotha phela ukuthi ukuyenza phela lento labantu abangakhoda angikwazi wena mkhulu ngoba inyanga yawazi wakuyakhoda inyanga yakhoda umuthi womuntu ongabathola abantwana imphendule dokotela inyanga yakhoda. Yabona inyanga ngempela uma ufika kuyona ibikhothi saqala khethe ukuthi iyakhotha. Ithi ifika ithi khotha la khona shuthi iyakhotha. Hayi iyakhotha mkhulu. Hayi thina mkhulu siyakhotha. Ubona ngolimi lube clean ngathi ekati lekati kodwa uyakhotha. Hayi uyakhotha. Nami yabona ngixake kakhulu nento engayifuna ngisuza lama device yangiphazamisa. Aphazamisa. Hayi phazamisa. Ahla kuna siselento manje bese game. Mkhulu bazokuthola nini abantu lupho songasebenza ngalo? Mkhulu mina ilanga engasebenzi ngalo isonto kuphela. Isonto kuphela nami ngeke ngihlale nomndeni. Nginomndeni mkhulu nengane, nginabo mama mina ngiyaphila nje. Nginazo nenkomo. Kuyabaleka ukuthi angijove phela ngiphuzise ngenze yonke lento. Nginazo nenkomo ufuna ukwazeke lokuthi ngile nyanga mina nenkomo, enembuzi, enemvu, enenja, eneyinkukhu. Into eshoda imoto. Hayi mkhulu. Asiyeke. Asiyeke lapho. Kusho kanti eshoda iflat asiyeke futhi la. Hayi ayungayi lapho mkhulu hayi. Hlala phansi ngithule. MAJOZI ngikhuluma naye ngithi ngibona imabhida phansi sayo ngeke iflat phela lo muntu usho ukuthi ngabe usena iflat. Mina mkhulu angibona labantu abahamba nendlwana. Asicina lapho mkhulu inamba yakho ithi 0604538480. Ngizayiphinda mkhulu ukwenzela ukuthi abantu bayisho. Le number kade uyisho ile ngizayisho manje ithi 0604538480. Ikhehla lenyoka lena mkhulu. Ikhehla lenyoka. Hayi ikhehla lenyoka lo. Hlala. Dokotela wawesizwa ujabulela ufanele njengekhehla lomuntu namhlanje bese nobaba uma lapho kwendabuko ubaba uMajozi ohlala sebhasi ikhehla lenyoka usefikile ke siyabonga. Asibonge baba. Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi, kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 6898922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kaBabu Dokotela.